Umeya uKhansela uMzimkhulu Thebola usephendule kwabezindaba ngodaba oluhlasele abahlali baseNorthdale lokwebiwa komhlaba. Umeya uyathembisa abahlali ukuthi lolu daba selufakiwe kwabezinkantolo futhi kuqinisekisiwe ukuphepha kuwo wonke umuntu othintekayo. Inkinga yokuthathwa noma yokwebiwa komhlaba phecelezi land invasion, inkinga ekhona idolobha ngamazwi siyawe ngale eqine kakhulu kuleyo inhlelo edlule, kodwa iqiniso ukuthi sekuneyikhashana eningi kuzayo ukuthathwa loya mhlaba oseLotus Park eNorthdale. Kanti sibonile eqine kakhulu kuleyo ndlela. Now kunenselelo into eyodwa, uma abantu ufika khona besikutshani emhlabeni usuke kungekho ubufakazi bokuthi balungisela ukwakha kuwona noma ukwenzayo. Ngikusho lokhu ngoba bathe kwezethu zokuphepha sizithumela sizwa kune-complaint bathi thina siyalungisa nje lana ngoba kukhona izinga eliphezulu lobugebengu. Kodwa-ke kunjalo siqinisile kakhulu ezokuphepha ukwenzela ukuthi kungabikho noyedwa ezoqala nje athi ubeka isakhiwo esithile whether umkhukhu noma inhloboni. Siqinisile ibele ezokuphepha and asigcinanga nje ngalokho. Sesi-prefer also nabameli bethu ukuthi bakwazi ukuthi basitholele i-court order. Ngiyacabanga ukuthi izophuma namuhla. Uma kuthiwa siyitholanga namhlanje, kusasa noma kanjani soyithola, ezobe i-court interdict ukuthi ozotholakala enza okubheke eceleni lapha uzobhekana nengalo yomthetho. Now sithi inkinga ekhona across umkhakha wonke. With ama-resources esinawo senza konke okungangamandla ethu ukuthi siyivimbe leyo nto. Sikwenza lokho sinokutha ukuthi iPietermaritzburg, Msunduzi, ukhula kakhulu unyaka nonyaka. Lokho-ke kusho ukuthi isidingo sey'ndawo zokuhlala sikhulu kakhulu. Yingakho siphume umkhankaso, ngicabanga ukuthi sobe siwuvala nje manje ekupheleni kwale nyanga noma ngo-April, ukuthi sikwazi ukuthi sithole isidingo, i-housing demand, sibe nalolo hlelo sisebenza kanjalo nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu, human settlements, ukwenzela ukuthi sazi ukuthi isidingo sey'ndawo zokuhlala singakanani. Siwenzile amasayithi ukuthi abe khona akulungele ukuthi kuhlaliswe abantu. Phakathi kwakithi-ke siyawunxusa ukuthi abasondele bahlangane namakhansela abo, bahlangane nomnyango wethu wezokuhlaliswa kwabantu ukwenzela ukuthi sikwazi ukuyenza ngendlela ekahle leyo ukuthi bahlale kwaphela. Uyabo, uma ungahlanganisa nje kungaphezulu mhlawumbe kwa-15,000 amasayithi akhona around idolobha. Ngakubalela nje ukuthi lapha eThembeni izizindlu mhlawumbe ezingabo-3,000 eSinakeni, 3,000 eHarewood. Ziningi kakhulu iy'ndawo ezinjalo esizama ukuthi si-address-e indaba ukuthi abantu bahlale endaweni enesithunzi. Asibambisane-ke nomphakathi wakithi ukwenzela ukuthi angabibikho ongenandawo yokuhlala, angabibikho futhi nozoqhamuka esedimanda ama-services ebazi kahle ukuthi ungene endaweni ngokungekho emthethweni. Sengisho kulabo okungenzeka ukuthi asibaboni. Kodwa-ke nabosomathuba-ke bamakhansela, ngoba ukuba osomathuba bekwanele ukuthi basibikele bese beyabona ukuthi senze njani, ngoba bayazi ukuthi ngenxa yokwanda kwelokhuzana kokuthathwa kwendawo ongekho emthethweni, sine-unit manje lapha kwi-security yethu ekuthiwa i-Land Invasion Unit. Umsebenzi wayo kuqinisekisa ukuthi bayavinjwa noma kuliphi khona laba abasithathela indawo ngokungekho emthethweni. So-ke bona basibikele, sithathe i-action, bayeke ukuba osomathuba.